Ngiyanibikelela nonke ababukeli be-Black Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlangamandla Zulu. Lezi izigameko zempilo. So ngivakashele sisi wami uzongichazela kabanzi ukuthi bamgila ngani. Ingabe sahila yini? Asike simuze ukuthi ingabe usiphatheleni. Sawona? Sawubona sisi njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Ngishada nami umwaba lo. uMadlamini lo Noziphi igama. Alright, ubuya ngokuhlala. Ngokuhlala ngowase Greytown kodwa njengamanje sengingapha eThekwini ngenxa yokuzama amathuba omsebenzi. Oh, okay. Lungile ke. So benjani impilo ukhula? Impilo yami ngingasho ukuthi ikhule i-right noma ngashonelwa ubaba nje ngisasemncane kodwa umama ubile khona wazivala isikhala sikababa. So ngingasho nje ukuthi ngikhule kahle angikaze ngisizwe isikhala sikababa. Awukazi futhi uswele. Cha angikaze ngisele umama ubenza isiqiniseko sokuthi nje uyanginakekela from ekuzalweni kami ngifunda up until ngiyaqeda e-high school ngize ngiza lapha eThekwini uyaqhubeka nje uyanginakekela kahle kahle angikaze ngaswela lutho. Okay. Usaphila mama? Yebo uyaphila mama. Alright, ngibongele kuyena Nkosi yami ngiqhawulele kuyena. Ngiyabonga. So bagila ngani ke? Kwenzakalani mfethu? Ngicela nje uchaze nje kusuka ekuqaleni uzofika ekugcineni. Izanazo. Mina ngiyayithanda ke indaba. Ngicela nje ukuxoxele mina ngeke ngidlale wena. Yo, yabona le ngizoxoxela namhlanje. Angazi ukuthi uzoyithatha kanjani. Izanazo. Kodwa nje mina ngagilwa umuntu ebengithandana naye. Hawe mama, ubaba wengane yami. Yes. Futhi okungileni kwakhe okubuhlungu kakhulu kungcono phela umuntu mangabe egila namenye amantombazane ngoba it's a normal thing siya understand ukuthi okay vele abafana babambeki. Kodwa imagine you find out ukuthi ubaba wengane yakho ulala noma wakho. Ungayithatha kanjani leyo nto like umama okuzalile not step mother not umamncane not auntie your biological mother. Ifika kanjani le? Akuzale umuntu akukhulise akuphilise abe right Akukhulise kahle. and immediately la wena osuthi khona uthola isithanda sakho umuntu ofuna ukuchitha impilo yakho naye yonke then boom le bomb engaka umuntu uselala naye. Yibo. Yazi namanje ngithi mangicabanga lento like angikholwa sise angikholwa ngempela ngathi nje khona umuntu ozothi Nozipho vuka uyaphupha. Angikholwa. Uyithola kanjani lento le? Ngeke wazibonela? So into engiyitholile ke ngithole efonini kaMama. Into eyenzakalile ukuthi sesithandane 5 years nobaba womntana wami and umntana wethu uneminyaka e2. So kulonyaka enyangeni ephelile uJuly besiplana ukuphuma cause besihlanganisa u5 years sithandana. Unfortunately ngingabi nayo i-airtime efonini yami ngolunye usuku. So ngidecide ukuthi okay ngoba vele nathi ifoni kaMama and umama uhleze nayo i-airtime ngoba bayiphathela lamafoni vele afonelwayo kuphela ba WhatsApp ahlezi ke ne-airtime ke lawo mafoni. So mangiyithatha ke ifoni kaMama le ngithi ngidayile inamba yakho ubhuti lo ibhalwe ngobaby. Ubaby hayi ngithi mhlambe ngidayile inamba wrong ngiclearish ngiqale phansi ngidayile inamba hawo ubaby ngampela ay ngivele ngiyeke ngingabe ngisafona ke manje ngizama ukuthi ngithole indaba ye-airtime mina ngizama ukuthola i-airtime ngimfonele ngisho ukuthi ayi mfethu ngisacela sihlangane kanje okay fine kube right sihlangane masihlangana naye ngizama indlela yokuthi aphume aye ebathroom mina ngisale into engifuna ukusala ngidayile inamba kaMama wami efonini yakhe ngifuna ukubona ukuthi kahle kahle kwenzakalani. Yes nangampela ke bese siya order kube right le besihleli khona cause besise restaurant sihleli ngi-order kube right bese la ngampela ngimzame agcine ayishila indaba yefoni ahambe aye bathroom ngisale ngivula ifoni yakhe cause ivalwa ngephini and I know iphini yakhe nawe uyayazi iphini yami. Uma ngivula ngiye straight ku WhatsApp mangifika ku WhatsApp how ubhuti unama notes akawasendayo owasendela inamba engingayazi leyo namba leyo. Okay ngimWhatsApp mina ngithi ngicela ukukhuluma ngifuna ukumvideo call athi yena akekho njengamanje usibongile leyo uma wami meaning uma wami ucommunicator ngezithombe efonini kamngani wakhe. So kahle labantu uma wami is cheating with ubaba womntana wami uinvolve umngani wakhe kulento le. Since umama engenayo yona ifoni akano WhatsApp kushuthi bayenza bobabili nomngani wakhe lemgila khuba lo bashutane bobabili and then basende using ifoni kamngani wakhe. Ethi hayi akekho usibongile ngizobe ngikutshele uma ngabe senginayo.
and then when I scrolled there izinto engazibona nanamanje amehlo ami angazi ngiyabonga ngoba awavalekile. So uma wami ukwazi ukubanqunu phambi kwecamera ashuthe like everything yakhe How old is she? ayisendele umuntu. My mom is around, I think she's turning 55 this year. Yes, she's turning 55 this year. So from there nje angazi ukuthi ngizombuka kanjani umama, because definitely umfana ngeke ngisaqhubeke ngithandane naye ngoba umama wazi kahle ukuthi ubaba womntana wami lo. There is no way ukuthi angathi akazi, there is no way ukuthi angathi ubengaqondile ukungizisa ubuhlungu. Shuthi nje lento ubeyenzile uyenza ngenhloso bedidene naye lo umngane wakhe ofisha angazi ukuthi inhloso ukuthini lapho. Unimi mngaka umuntu wakho? Umuntu wami una 30 because mina ngina 36. I mean ngina 26. Yena he's 30 and uma wami is turning 55 this year. Kusho ukuthi mina angimnelisi njengoba ngimncane ufuna umuntu omdala, I don't know. Hayibo. Mhlambe uke wazama ukuthi ukhulumisana noma ubuza ukuthi hayibo girl, are you jolling jolong? Ngendlela engishocked ngayo like angazi nokuthi ngizomngena ngizothini. Like angana ukuthi ngizombuza ngithini because even mina umama mayegeza uyazivalela ekamereni nje mayegcoba like she's so secretive ngomzimba wakhe. So lento engiyibonile angazi noma usuke edle something mangabe eyishutha lezi yathombe noma usuke enza like ngishocked. Mina umama nje angimazi siqo sakhe, ngimazi mangabe ebhinqa ithawula ephuma ebathroom noma eyongena ebathroom ukuthi nje dlanga lala Ngawazi lutho. dlanga lala ekamereni kubaba womntwana wami like yo sis. Imaki Ngiyayidinga ungakayiboni yonke lento le ngomama wakho. Ube umuntu onjani uma ngabe ukuthi ukhuluma ngobaba womntwana wakho noma mhlambe izinto umntwana ayidingayo ekufanele kungene igama lababa womntwana wakho if kuthiwa ukhuluma naye umama wakho, bekwenzeka ubunothisa ini ngaye? Ngeke ngize ngisho ukuthi nginothise into off because yena ube umzali ojabulela ukuthi okay noma ngathiwa ngithole umntwana ngingakashadi kodwa ubaba womntwana wami is present. So ubeyijabulela yena relationship yami nomfana nje esho nanokuthi ngiyanifisela ukuthi nishade ngelinye ilanga, uNkulunkulu aniphe nje impilo ende, umntwana wakho engafani nawe ekhule ubaba uthando lika baba engalazi. So bengihlezi nje ngisho ukuthi umama ujabulela ukuthi at least ngiyahila ngokuthi anginayo ubaba kodwa umntwana wami yena unaye ubaba. So ikhona email figure empilweni yami njengamanje. Imaki ungakayiboni ke lento uma ngabe kuthiwa ukhuluma ngomama wakho kumuntu wakho ubunothisani kuyena ke manje? If bekwenzeka ngikhuluma ngaye mina yini obevalekile amehlo kodwa nje benginothisa ukuthi umthatha njengomama wakhe naye. Okay. Like umthatha njengomama wakhe because even mangathiwa sisobabili umama mefona uzokhuluma nami and then mhlambe naye athi ufuna ukumbingelela then bakhulume babingelelane how uphila ndodana. Ngiyaphila mama uni right ndodana. Yebo ungiphathele kahle lapho njalo umntanami. Shuthi kuyona yonke nje ilento le imina udududu. Hayibo. Imina nje inyoni nje imina bona cause bayazana, it's not like abazani. Ubaba womntana wami uyamazi ukefike naye ngifike naye ekhaya nje. Hi sis, ikulimaza ngani lento le? Ingilimazile to the extent ukuthi angazi ukuthi umfana mengingathi ngiyamthemba ngobe ngimthemba ngaliphi. Into ethi mfana nje. Mfana mina empilweni yami ngiyambonga. Yo manje awukazi ucabanga ukumbuza ubhuti wabantu ukuthi hayibo mfethu, hayibo uma phela lona. Ngike ngacabanga sisi ukumbuza and into ebengifuna ukuyizama ukuthi angazi ngizokwenza kanjani. Ngifuna ukuthola ama notes kaMama lawa asefoni, like ngifuna ukuthola ama screenshots asefonini kamngani kaMama. Ngiwasendele efonini yami bese ngiyambuza ukuthi yini le, like yini le, ngiwathola ngalendlela yokuthi abone ukuthi inumber yakhe because everything akayisithile. I-profile picture yakhe is the same from efonini yami to efonini kamngana kama. It's the same thing. So nje definitely uyena. So uhlehle kancane kumfana noma mhlawumbe uvela wamtshela ukuthi nje awume?
ngithe ngisacela sithathe i-break wangibuza ukuthi indaba ngathi mina no kusakhona izinto nje personal issues engidila nazo so ngiyacela ukuthi nje ngithathe i-break and I can't even go ekhaya ngoba mengithi ngizoya ekhaya ngiya kumama so nje in between kahle manje uhlele kuphi? Ngihlele emqashweni njengamanje I don't know what to do because ingane ihleli nayo umama eventually kuzomela ngigcine ngile ekhaya. Yes, because phela fanele babone. Exactly. So nje angazi like uke wakulandelela mawuthi thathani break umlisi? No. How? Of which is strange because phela sengithandane nalomuntu for 5 years. And kulo 5 years sike saba nawo phela ama issues ukuthi siya breakana nani then angincenge come back and kodwa kulokhu vele wathi but this time nje vele wathi take your time baby masusu right ungitshela just like that kuhlukile lokho just like that for 5 years take your time baby ungitshela masu right manje umisela ngokuthi umbheke kanjani uma because phela kufanele uhambe uyobabona ekhaya ngeke uhlale emqashweni inguna phakathi nje uyimisela ngokuthi ufihle nawe ukuthi khona into uyazi noma mhlawumbe uzombuza nje noma uyimisela ngokuthola ama screenshots kuqala njengoba ukade uchaza. Ngifuna ukuthola ama screenshots kuqala mase ngithola indlela ngazi ngizobathola kanjani bebo babili khona nje ngizoyikhuluma lento once and for all ngingafike ngiconfront engimama sekuphinda futhi ngiyoconfront ofana ngifuna nje ngibahlalise babili ngibuze nje ukuthi bazothini sebehleli beyindawone ngifuna ukubuza nje ukuthi kahle ireason beyithini yini manje njengoba uthi awumcabangi umfana futhi shuthi uzohlala ube single. I think so. Njengamanje nje sengiready ukuba singile until menopause reach me. Nge-right. Userious? Nge-right. Mfana, mina no in fact angisabakhulumisi mina bafana. What if ubambo lwakho awukakahlangani nalo njengoba usuthi kanje ususho kanje? Yo. Then uzoba nenkinga. Uzoba nenkinga because phela manje angazi ukuthi uzosebenza kangakanani for me to gain his trust again. Yabo? So nje I really don't know. Futhi I hope anginalo ubambo. I hope bekuyena nje lo mfana obekumela ngigile kanje and then ngihlalele phansi. Uyothini kumntwana nasekhulile ke ebuza ubaba wakhe? Sisi. Yaza story sithini ngempela? Angikaze ngicabanga and uzokhula ngeke ehlale na 2 years. Ngeke ahlale na 2 years. Uzokhula and kuzomela ngimchazela ukuthi okay mina nobaba wakho asekho ndawonye because kwenzeka u1 no2 no3 and then ekumtsheleni kwami lokho ngizobe ngibreaka ama relationship awu2 I relationship yakhe nogogo wakhe I relationship yakhe nobaba wakhe so ya understand ukuthi umntwana as much as behlukumezeke mina but later on abayicabanganga indaba yomntwana. So uba nomunye ekhaya la mntanakho okhonayo ukuthi uxhumane naye ngaphandle kwababa wakhe? U-anti kamfana cause abazali bakhe akasenabo yena. Oh, okay. So bashona abazali bakhe emncane wakhuliswa u-anti. But at least if umntwana edinga ukuya kubo at least ukhona umuntu ongase umfonele. Yes okhona and shame she's very caring. Yes uyamthanda nje kakhulu umntana uhleze emfonela imcheck mangabe nayo imali uyamsendela nemali mayivakashile khona ubuya nempahla ezintsha nje and all right mntaneni and all right. So mangase kuthiwa usumbonisile kuma ukuthi usuyazi mawubhekile uyothatha isikhathi singakanani uphinde ukumthanda uphinde ukwazi ukumthemba futhi uphinde ukwazi ukumthathisa kwamama wakho nje osenhlizweni yakho okuzalayo okukhulisile futhi? Sisabona nje ngisho mina ngiyayidinga i-counseling ngenxa yabafana ngiyayidinga. I don't know ngoba nje kwayimanje okokuqala nje irespect angazi ukuthi ngizophinde ngiyithathe respect for uma ngabe kwazi ukwenza izinto ezinje emafonini. I don't know ukuthi ngizophinde ngimrespect kanye kodwa eventually kuzomela ngicine ngixolile. Yeah, because igazi lakho uma wami eventually kuzomela ngicine ngixolile and into engixakayo from ekukhuleni kwami umama angikaze ngimbone mhlambe efaka omunye umuntu wesilisa mhlambe ngithi sesinoba mncane esintroduce komanye umalume no. The only thing engiqale ngayo ukuze sikanti how ma uyajola ngiqala ngobaba womntwana wami. You know hayibo. So nje it's a lot. Yo it's a lot. I don't wanna lie. But ke
Angazi asifane ngithini, ngiyafisa ukuthi uhile mekuwukuthi uyagcizelela ukuthi uyayidinga impela i-counselling, it's fine, ngingabhukhela i-counselling, ungakhokhi, ukwazi ukuhlala phansi nawe ne-psychologist-ke, ukhiphe okusenhlizweni ngokuphelele, because noma ngabe kuthiwa mina ngiyakubuza imibuzo njengamanje, but khona nale ejulile engeke ngize ngikwazi ukufika kuyona, ozohila only if ubuzwa yiyo, usubhekene ne-psychologist nikuyinini noba u-2 phela, because fanele ukhulume yonke into lapho. Nje akekho umuntu uzoba namahloni ukuthi ungakhuluma phambi kwakho njengalaba abantu abaningi kanje bezobe besibukela. So it's fine, ngakubhukhela mekuthi uyagcizelela, but-ke ngifise inhlanhla kona konke uphinde ukwazi ukuphinde uzwana noma, ngiyazi kona kuzokuthatha isikhathi, but ngiyafisa nize nigcine niphinde nibumbene futhi nithandana njengomama ukukhulisile. So ngiyabonga kakhulu nje ukuthi ungivakashele kuhlelo. Ngiyabonga kakhulu sisi, nami nje sengikhulume nawe nje sikhona ukuthi ukwehlile. umthwalo is offloaded kancane yes. Mbukele lapha ekhaya kunzima kakhulu, ngiyacela ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe, ulike, ushare, ngiyithanda kakhulu. Bye.